izolo kodwa namhlanje kangisazile ukuzohlala phansi. Ngicela umuzi wami uma kuukuthi khona ofuna ukucaciseleka ngakho fonela uBheki ngoba wena uyamazi uBheki ukuthi ukuphi. Yesisi khawume ndifuna uthetha nawe kahle. Ayisekho njengamanje into esingayithetha ngidinga umuzi wami. Ngangazange uze ngudayisa ngazi nokuthi nifike kanjani lapho ngicela umuzi wami. Ebuthi umuntu azomlisa apha ngugu. Akekho simlisayo wena into yakho ukuthi understand asilisi umuntu la ngidinga umuzi wami namhlanje manje. Ayikho into engizoyenza mina. Nami jonga ke ngoba ikwami la. Uzobiza uBheki. Uphi? Jonga ndisuba ngawe. Uphi? Mukhiphe uphi ubafuna yena? Oza ngapha sisi, oza ngapha. Oza ngapha. Uthethe uthi sakulenga kanti. Uthi mamele. Hayi angizile mnumzane ngikwami la ngifuna umuzi wami manje. Uthangile la mzi 75. Uthenge ngaliphi iphepha ngoba umuzi uthengwa ngephepha. Sisi yena uthangile la mzi. Hey wena uyadlala awungazi uzongazi namhlanje ngifuna umuzi wami uyaphuma la manje. Nawe. Hayi ngakona nawe ngizolwa nawe ufuna ngile nawe. Ujwayele bekusaba. Angikusabi phela mina. Ngiyeke. Wake wabona udayiselwe isiqashi. Uthatha umuntu umqashisele umuzi owu4room. Yena avela decide ukudayisa. Lalela ke. Kunesiqashi ekuthiwa uBheki. uBheki ube umuntu okade rent. Kwaphela isikhathi esingango 6 months engasamrentela uMastand. uMastand asithinta athi yazi Nyoni TV kunodaba engifisa ningisize ngalo. But ama camera angiwathandi. Ngithanda ukuthi ningisize eceleni. Sase simtshela thina ukuthi hayi no asisebenzi kanjalo udaba siyalithatha solubeke eThekwini solubeke kubantu abantu balihumushe abantu babona ukuthi iNyoni TV ibasiza kanjani abantu. Aze kodwa ngize ngidle 75,000 wakho. Eksena ngiyasho. Bengasatholi ngisho nale encane. Uyacaca bani isoka lakho. Hayi mina ngingamaphepha. Kanti indaba isinjalo usuthi isoka lakhe futhi. Wena ungathini? Ungathini bhuti? Ungathini? Ngifuna kanjani pha kwena isoka lami ngoba phela fanele ngabe ngiyalazi futhi ukuphi. Eqashile la. Uthini ngempela wena namhlanje mina? Uqashwe ngixoba ngumzi wakhe lo. Hayibo. Ake usuyakuthola ke lokuthi Ngizathamba kanjani? Wanguvala amasanga asemizini abantu la ngeke ngize ngivalele wena uphuma mina ngizovalela wena ufakazi wokuthola bonke mase kufika isigebengu sakho sakho Anasigebengu. la kunomakhelwane ngisho singaphuma sibuze lo muzi ongenhla ze abakwazi omakhelwane bayangazi omakhelwane la nala ngezansi bayanga uyabazi bona izibongo zabo nje ubuhleli la uvalela mina igate Kwakhona ecamera. Siyaxolisa besingazi ukuthi kuzoqhamuka wena kodwa size ngoBheki ohlala la ekhaya unalo ulwazi lwakhe ukuthi singamthola kanjani ngoba akasatholakala cha angene inkosikazi wakhe ngumnikazi wendlu ohleli kuyona nginelungelo lokufuna uBheki sizocela uBheki ya umnikazi wendlu sisi Ungumnikazi wendlu kanjani kukwama phanda uthenga lo angazi ke kodwa amaphepha mina athi khona igama lami imina owunalendlu ohlala kuyona bengazi ukuthi kuzovelani bengithi kuzovela uBheki esize ngaye ngoba useqala ubugebengu akasatholakala ngisho cengweni bengiza kwami iphepha elibhaliwe negama elami ukuba isigatsotsa sikha ngithi ngabe wena wadlula igatsotsa engakile emakhaya uze eThekwini uzopha abantu imali ongabazi ayiloyikileyo hayi wena awuthanda ukunikela ngemali iBheki nje unikela ngemali nitshe mina ngonamalungelo umkhamelo mina kodwa ngizolala kwami ubhedeke namhlanje wena bekuncenga mali umntana ma uyazi bani ayifumana kanjani awuyazi bani ayifumana kanjani wacela waphiwa mhlawumbe yolandela indlela endayifumana ngayo ungandithezi cha phela no nomzamo lokho wena nomzamo lokho waBheki fanele udile noBheki makathule kaloku fanele uBheki udile makathule wena ungathula wena kudayisa umuzi wakho wena ungathula kudayisa umuzi wakho ngibuza mina usofa hleli konthoka bani mina ngifuna mina la sengizosizakala nawe manje ngoba uBheki mina fanele ngiqondane naye no fanele kuyise imali yakho fanele kuyise imali yakho ngiqonda ndlelani ibhuti uze nezikhatsotho usizozondisa mina ndinivulela ngomona ngizimandela ngobubele ndazongenisa ndihlalisa phansi ube beningangifuni ngabe ngingenisanga kube ndiyazi kwaseqaleni baninji Udayisele ngemali engango 75,000 nakhona ke isashoda kodwa isiqashi iyona mali esayithola yomuntu sase sithi no umuzi ngizokunikeza uhlale kuona kodwa imali esasele ngoba imali iyonke sathi 150,000 hlela phansi hawu nomzamo ukhona umuzi opendiwe leli khethini elami wathi mawuqala uvula wathi kaba ngoba ikhethini lami leli wena udayiselwa kanjani umuzi nempahla ukhipha iradio yami le iTV yami wadayisela umuzi namakhethini leli tiles yamazi umalini ubheka izinto ubani ofaka lama tiles yabona aba badibene ningaphana nje nini75,000 mamela bandithenge ngitheka uBheki mina Bheki ezinto ezilapha uzuzikhupha kube ningamthembi nani andizuzikhupha ezinto uzazikhupha ezikabani zayitheka obani ekabani sezakhe asikhutha nje ekabani
Wena wakhona uthola amahewa, akona amahewa lo muzi wami lo. No, leyo ukuthi Ngifuna umqubule lo ngomqubule lo mphothe emgwaqeni. Wena fanele ngithi sengasiphala ethiyeleni manje. Ukuze badibene akufika ubheki. Ukuze sibothi badibene ngaphela. Ngeke ngizokuphikela ukuthi Hayi badibene. uzisena lo Mhlawumbe bheki. badibene nami ngeke. Mzise ngimlindele. Uyazocacisa yonke le nto. Hayi akangene. Uyazocacisa yonke beka la lo phaqa lo. Sino sikuncenga. Phepha let's go. Hawu. Uyawazi umbhedo la kwanso kabala. Ngiphike nami ukuthi badibene. Kodwa kufike Kanina bhuti kanina nihamba nonke into yeni yonke. Amabhakede makuphela amanzi okufaka amanzi kona awami. Bheki. Usukuphi? Kodwa ngizothatha ixesha ngalana ufika apha endlini. Uzama ukukhaleza mfethu ixesha liyanditsha ngifuna uhamba. Okay. Yeah. Okay, into kufanele yenzeke njengamanje nomzamo. Akufanele asifice la. Imoto sengiyisusile ngayibeka lapha emgaqweni ngaphandle. Kufanele asifice la. Okwesibili Andikuva phela. Ngithi akufanele asifice la ngaphakathi endlini. So linde emotini. Lidibana naye phanga phandle. No. Lento bendisho balidibene. Okay, ngilalele, ngilinde ngiqede. Thina sophuma la. Nabafethu labashuthayo. Silinde emotweni. Yena uzokwehla, uzoqhamuka ngapha ngasenhle la lesiqhamuka ngakhona. Uzoqhamuka ngapha ngesikhathi angena. Ngoba phela uma ezofica imoto uzosola, uyabona? Uzosola mhlawumbe nathi egcina sibona. Kwamna ndiyasola. No, hayi wena sisingeke, wena sisawula. Hayi kunzima ukusebenza nawe. Hayi awulaleli, awulaleli mfethu, awulaleli. Mhlawumbe uyena nje lo amabhluka, hayi wamabhluka abofu. Hayi ubheki nje uyinhlobo eyodwa lo ngamazi. Uphansi ngeke uyitshenze isigebengu. Kodwa nje into engambona ngayo uthe uqhwani amaleda. Ngiyena impela sengibone ngeleda nezibuko. Yebo. Lotsotsi. Man, ngiyazi usidubula lo muntu. Yena ineqhwe kanje lo mjida. Uhleze egqoke kanje. Umuntu kanjani? Iyona into yakhe nje le aphuma nayo. Akayona ingozi kodwa umuntu angibonanga mina ubungozi kulo muntu. Uphansi nje futhi makhuluma naye kodwa phela izigebengu vele ngeke uyithembe. Awuthi umsuma lapho. Umsuma lapho. Uyena impela ngangimgcine nini mama, ngamgcina ngimnika indlela. Wangena. Uyahleka. Imake umake wasithe ngesabelo fast. Hamba. Somlandeli.